Iswazi. Yini Iswazi? Hey, kuyadula lapho ukuba Iswazi. Ukuba Iswazi kuyadula kakhulu ngoba kuhamba nedlamini zimo. Manje nje la Iswazi umuntu othanda uhlale akha umuntu. No, umuntu ohlale akha nje, uhlale busy. Uyakha kodwa uma akha ukukhulu kwakho kodwa kweswazini uyakhiwa nje kahle ukhonjiswa bese uyafundiswa indlela iswazi nje umuntu owakhayo othi mayelale ngathi nje umuntu othi mayelalela inkinga yakho ayisolve kalula kodwa mayeseyisolve inkinga yakhe seyicacile kalula bese kuvuka ubunja kuwe obokuzaleka bese ucabanga ukuthi wena uzoqeda ngaye ngoba nakho usekufundisile kanti cha akwenzeki lokho ngoba usuke enjani enoswazi olucashile msunganyoko khoranye wexhwathayo yilapho behluki lapho kuphela mkhulu.